Sinabantwana abayi-2. I-first born ina 2 years and then second born ina 9 months. Yes. Kahle kahle into mengifuna ukuyiconfessa to ukuthi lengane lesi asezakhe. Ngiphinda ngacela usho futhi lento oceda ukuyisho. Into mengifuna ukuyisho ukuthi nabantwana la angasabakho kahle kahle. Abakabani abantwana ngingakwathisa my brother abakabani bona labantwana ukuthi Labantwana abakaba bomncane wakhe. Wena uthi abakabani? ehlisa umoya bale ehlisa umoya bale la ehlisa umoya omncane kunenkinga la Ithini inkinga bhuti? Nenzani noZandile Ungazimangazisi. Mshalo bamba mina ngezandla wena. Ungazimangazisi malu. Ulala nami wena. okay omncane Nginomfazi wami ngilalele mfethu. Yona mshalo awumazi umfazi wami wena. Awumazi umfazi wami. Wawulala nowami umfazi. Ngala nengane encane wena, ingane encane kimi le wena. okay omncane Wangisanganele wena mfana. uZandile sekasitshelile la ukuthi bamncane nilele and nabantwana Abangihlanyela uZandile man. uZandile yangihlanyela. Akafuna ubaba labantwana ngakulinga sisanganele kimi. Molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya lami igama ngu-LAVAWS pronounce lovers ingomkane abamaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well guys namhlanje sibhalele usisi lana uthi kunento nje ufuna ukuyiconfessa emntwini wakhe sathi sisi ungawari sofika lapho sokuncedisa yabo. Sanibona sisi njani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila nami. Usisi konje ubani igama? Igama lami uZandile. Zandile. Yes. Ubhuti uyaphila? Ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila nami bhuti mntana ngiyaxolisa mani ngoba masifika lana ngive usikhona la nokumele uye khona yabo. Ngiyaxolisa mani mfethu besibhalele usisi la. Uthi kunento nje bekafisa ukuthi ekwazise yona yabo. Sisi ngiyacela mani ngoba nango ubhuti ulana yabo and ngivile nawe sibe kathi khona la uyakhona. Ngiyacela nje ukuthi sisi uyisho lento ukuthi wayisilana namhlanje. Okay. Bhuti labasunjani into enethela namhlanje into enyenza ukuthi nginibhalele. Sho ukuthi kunento engidlayo ngaphakathi. Njengoba lento ngidla ngisakhona nje ayisakhona like ingihleli nje kabuhlungu offside. So kade ngizama ukumtshela ubaba sekhaya but ngingaboni indlela engamtshela ngayo. So hence ngidecide ukunibhalela ukuthi hayi angisakhona manje. At least uzongilekelela. Sho ukuthi njengoba ngibhalele bhuti lavas ne kunento engihluphayo. It's been haunting me lento yangisakhona nokuyibamba so hence nginibizile ukuthi ngicela ukuthi uzongilekelela ngizama ukuyikhuluma ngicacise kahle. Nexesha elingakanani ngiyexolisa ungena nexesha elingakanani nobhuti nizona? Sina 4 years. Ninonke? Yes, sina 4 years sonke. Okay. Yes. So lento le iyangidla ngaphakathi. Unfortunately njengoba sina 4 years so sinabantwana abayi-2. Mina nabantwana 2. Yes. Bangakanani mhlawumbe? I-first born ina 2 years and then second born ina 9 months. Yes. So njengoba ngisasho ukuthi lengane ezi2 kahle kahle into mengifuna ukuyiconfessa to ukuthi lengane lesi asezakhe. Ngiphinda ngacela usho futhi lento oceda ukuyisho. Into mengifuna ukuyisho ukuthi nabantwana la angasabakho kahle kahle. Abakabani abantwana ngingakwathisa my brother abakabani bona labantwana ukuthi Bhuti wami. Bhuti lavas. Labantwana abakaba bomncane wakhe. Wena uthi abakabani? Ehlisa umoya bale ehlisa umoya bale la ehlisa umoya. Uba mncane akanamfazi? Unayo umfazi. Lento lokho kaba umncane. Awuchaze kahle ukuthi kuyenzakalani between wena nobaba umncane? Ehlisa umoya bale la ehlisa umoya. Umuntu angihlolela. Mara ngeke sisi ngeke phela uzolala nomuntu ufana nobaba lo muntu kuyena. Wena solala naye kanjani? Into yona le. Ehlisa umoya bale la ngiyacela ehlisa umoya. Ngithi kwenzeka kanjani nasisi ukuthi sokuthola engubeni nobaba umuntu wakho? Bhuti lavas angazi lento ngayichaza kanjani angazi because nami ufuna ukuyichaza kanjani kanti wena ufuna ukuyichaza kanjani ichaza ungibizeleni kanti ingakho ngibiza ubhuti lavas ukuthi ezongilekelela at least mhlambe khona indlela yena angazama ukuyisolve ngayo lento leyo. Understand mina sisami kodwa ukuthi okay ufindeka out kanjani ukuthi ubhuti akanayo inzalo? Wena bowuthandela ubaba omncane wakhe vele. Kufika kanjani wena sisi ukuthi uze ulale nobamncane? Abantwana abawu2 futhi hayi ukuthi yenzeke once lento.
yenzeke more than 2 times. Ngizokubulala mina. Hayi ngeke phela bafisa ubulala umuntu yabo uzohamba uyejele manje ngento plus Zandile ungenzani Zandile? nangu Mr. Baba omncane wenzani wena nomfazi wami? Ubani manje? Ngithi wena baba omncane wenzani wena nomfazi wami? Mfazi wakho? Uthini umshana manje? Sabona wephuthi. Indinjani? Hayi ngiyaphila phuthi. Siyaphila nathi. Omncane kunenkinga la. Ithini inkinga phuthi? Nenzani noZandile? Ungazimangazisi. Mshana ubamba mina ngezandla wena. Ungazimangazisi malu. Kahle mfethu ngilale nomfazi wamshana mina. Ungazenza ngathi awazi manje. Sokuzongibamba ngempahla wena mshana. Mshana. Ngizama ukulungisa la. Okay bamncane kumoshekile Zandile. Ngempahla wena mshana. Okay bamncane usekakhulumile. Nomkami mina ngikwazi ukuthi ngalala Baba omncane ngicela ukuthi sikhulume nje iqiniso mase sengizile nobhuti Lavas ukuthi ngizomtshela iqiniso. Engalinga umhlanyele wena. Ulala nami wena. Okay bamncane. Nginomfazi wami ngilalele mfethu. Yona mshana awumazi umfazi wami wena. Awumazi umfazi wami. Wawulala nowami umfazi. Ngala nengane encane wena, ingane encane kimi le wena. Okay bamncane. Angisanganele wona mfana. uZandile sekasitshelile la ukuthi bamncane nilele andinabantwana. Abanhlanyela uZandile mani. uZandile uyangihlanyela. Akafuna ubabala abantwana, angakulinga sisanganele kimi. Mncane bengeke ngize ngibize ubhuti Lavas ngento engekho. Ngiyayazi into engiyenza ngiyamazi ubaba ingane zami uwe baba omncane. Wemshana. Ngoma mina ngempahla wemshana. Phela iqiniso selikhulunyiwe la sekasitshelile uconfessile uZandile manje wayi wena iphika. Baba omncane uyangiyisa baba omncane. Wayiphika. If that's the case baba omncane uyaphika ngcono senzeni ama DNA ke once. Cause angithi wena uyaphika baba omncane. Akunono ke lo DNA wakhona ke. Awuzange walala naye wena uZandile. Awuzange walala naye. Cha. Uyaphika. Wemshana. Okay bheka. Ufuna uphamisela mina isandla mshana. Zandile. So lalela nobaba omncane ngithi ingane zikababa omncane ngithi mina ngisakufuni kuhambe nobaba omncane ke nyamnika yena ubaba omncane ke abe nani nabomakoti ababili. Kanjani saka sami? Ngizobona ukuthi Akunono kwenze wona lo DNA. Bamncane why ufuna ukwenza iDNA ungalalanga naye? Ingakho bona bayifuna nje. Wenza mina islimo wena Ingakho yena umshana ayifuna nje. ngithe ngifuna DNA. Wona lo DNA wabo. Ngithi ulalile naye wena. Umoya baba sekhaya ngicela ihlisa umoya. Ulalile naye musi uyabona. Wena baba omncane bengibuya la eJardini angifuni ukuthola la eJardini mfana. Wangikhomba mfana. Mfethu siyakhuluma ngithi. Zandile bengibuya la. Mfethu siyakhuluma musi sisaxoxa. Mshana. Webafo. Uyaphuma. Yeah ngicela uzamkhuluma naye, uzamkhuluma naye. Mara bamncane urongo na kule senzo senzile. Irongo. Akunalutho engilenzile mina bhuti. Alukho nje lutho engilenzile. Ngithatha imali yami nginika wena ukuthi ungihambisela amalobolo baba omncane wami. Kanti uzihambisela wena. Kanti uzilobolele wena baba omncane uzilobolele wena baba omncane. Uzilobolele wena mani baba omncane mani. Uzilobolele wena uthi ngibamba futhi. Wemshana. Bamncane urongo mara. Sikhulise kanje. Awunanhlonipho kimi wena mshana. Zandile. Zandile urongo phela. Wona baba omncane uzobulala. Ukwazi Wona baba omncane. Wona baba omncane. Lokho mfana ngikhulise kumfana lo kwazi ukungibamba kanje. Yona mfana. Yona mfana. Akayisoli baba omncane. Manje mina ngenapho aningaqhazulula izinto mani wolala nomfazi mani ungathi ngemshana ngizokubulala mani asikhulumeni kahle abantwana nomfazi wakho ngiya-understand awungendawo na baba ungazi ungibamba wena awungendawo na baba omncane mfana sekayisa mfana kwazi ubamba mina wena mfana mara bamncane awungendawo kwazi ubamba mina ngamawashini mfana kuphena lo mfazi lokulala nomfazi wami ngibamba kanjani azongisanganela yona mfana ngingenaphi mina kulento yini ngingenaphi enganeni zeni ngingenaphi mina enganeni zeni ngithumele wena baba omncane ungihambisele amalobolo baba omncane ngithembe wena eJardini baba omncane Thabo khulisile ngaphinda ungikhombe mfana mara bancane uburongo na kulento yenzile uburongo bamncane uthi angazi lutho bongeke uzulale angazi lutho ingane lezi abakhuluma ngazo angazi lutho ifana nengane yakho lo muntu ingane yami uzolala kanjani engane yami uyakho nje nawe ulalile nayo man ulalile nayo man uyena uZandile oconfessile la muntu omdala osibhalele wasibiza lana wathi ufuna ukuthi baba omncane akusizi ubelubelu urounda nje ibush ubelu ujikeleza
Mase sengibhalile noBhuti Lovers sengikhulumele uBhuti sengibhalile kuBhuti Lovers ukuthi kwayenzakalani. Hayi nizazilungisa zodwa Silungisa kanjani wena baba omncane ngoba iyafaka yonke lento le baba omncane. Awuzazi efusele. Uyaphi manje? Bhuti Lovers Wena baba omncane wena. Angithi siyakhuluma. Hey Mr Jones ngicela uhambe uyokhuluma naye, vayokhuluma naye leader yami. Ngicela uhambe uyokhuluma naye. Zama ukumncenga leader mhlawumbe maro sisi. Okay malume. Ngicela waza la sisi, ngicela sihlale la. Umncane. Bomncane. Sisodwa la baba omncane. Sisodwa ngiyacela. Bamncane angithi akasekho umshana wakhe. Sisodwa ngiyacela bhuti ukuthi ukuyawalala bawulala naye angithi usisi. Cha bhuti. Bamncane siyakhuluma ngithi sisodwa akekho la. Ayikho wayezongifihlela mina kunani oyuluza mawuxelela mninyane. Uyayibo? Bhuti amaphutha asanokwenzeka uyazi empilweni nje kubuye kwenzeka. Akusiyiphutha 2 times. Aba ingane ezu2. Kahle bhuti ngikutshele mina lo uzandile wangitshela ukuthi lo mfana wami lo mshana akananzalo uyayibona wena bhuti. So ngokwesintu sala ekhaya sayenza ukuthi ingane mazalise ubaba omncane kuyasisikhulisa isibongo sala ekhaya kunokuthi umfazi aphuma ekhaya agcine sekamithela amanye amadoda ngaphandle. Mara kuleso sinto umuntu omdala ngithi kusuke kwenziwa into ukuthi kuvunyelweni nivumelane naye na uThabo kuyonke lento. Cha kodwa nami bengingazi ukuthi ingane zami. Yabo ukulala khona ngilalile kodwa bengingazi ukuthi ingane zami. Kodwa ngakutshela baba omncane ngakutshela ukuthi ingane zakhe and akazi uThabo ukuthi abantwana bakhe ngakutshela. Azange ucacise kuyafuneka ukuthi ucacise ngesinye isikhathi azange ucacise. Wathi ukhulelwe kodwa azange usho ukuthi yimoro Thabo. Uthi ngakutshela ukuthi uThabo akananzalo. So kumele ngabe uyazi ukuthi njengoba ulala nami so le ngane lezi engasithola ezakho. Kahle. Futhi bengizo understand umuntu omdala if beyi1 lengane. And izu2 lengane. Uyayibona ukuthi wrong kuphi. Mase Manje nje ukuthi usile nje. Ukusa nje lento ayenzayo baba omncane. Ukusa ngoba ngamtshela nje kahle. Wazi wathi yena ungcono sithule singayikhulumi le ndaba. So mina iyangidla le ndaba ngisakhona ukuyibeka esifubeni sami. And manje maye decide uThabo makabuya la ethu sisa kasamfuni umele emphumele uzoyenza kanjani? Uzoyenza kanjani khona manje? Hayi futhi ithi sibone ngama-DNA sithathe from lapho. Ofuna ukuthi kwenza ama-DNA. Sicabanga ukuthi kwenza ama-DNA after ama-DNA ke singayithatha from lapho. Baba abantwana ngoba sifuna ukubaveza ekamereni bakhona kodwa endlini. Bakhona Bhuti Lovers. Yazi ngiyenzele ifavor ke kanje sisi ngoba vele sizele lapho wena for special uyabona. Ngicela sambeni njengamanje malume. Sambeni siyokwenza i-DNA njengamanje sishiye sixazulelile lidaba. Hayi inkinga ayikho bhuti ngoba ingane phela ayikwazi ukuthi ingane zingalahlwa yabona. Akunankinga siyoyenza ayikho inkinga bhuti singasoyenza. Okay Flexino ngicela uhambe uyobambisa usisi lapho mhlambe khona into ozofuna ukuyithatha. Sikhona. Uthi omunye unangaki una9 omunye unangaki? Omunye una 2 years omunye una 9 months. Awusasabantwana abancinci kanje. Ngicela uhambe hamba noBhuti ne. Niyobathatha malume siyahamba njengamanje. Kodwa ngiyacela ukuthi uthathe responsibility for yonke lento. Ayikho inkinga bhuti hayi. Wenzile uthe ufuna ukukhulisa isibongo ngithi. And sesiyakhula isibongo kodwa even though niyenze ngento le wrong. Hayi amaphutha ayenzeka bhuti hayi ngizo-admit akunankinga. Singathi ungathi iphutha bengasiphutha ngithi ubuyile waxelela uyasho wena uthi niyenze ngesintu ukuthi nikhulisa isibongo. So akusiphutha lelo. Hayi ngiyakuzwa bhuti hayi. Uyayibona. Hayi ngiyalivuma icala. Kwamanje uthatha responsibility for for ama actions wakho. Okay guys, so into soyenza njengamanje so thatha uBhuti lana no sisi sambe naye siyo uthi Mr Jones ngoba usancenga ubafo lapho ukuthi engayenzi into wrong. Yazi sometimes mawukwatile unokwenza enye into ozobuya isole ngayo kungenzeka ukuthi ebuye lana sekalimaza usisi sekalwisa usisi. So Mr Jones usam advisor yabo kule situation ukuthi engayi overthink yonke lento. Thina into soyenza njengamanje ngoba umamncane
ubona ukuthi yena ufuna ukuba sure ngokuthi vele le ingane ezakhe so sohamba naye njengamanje siyenza iDNA for labantwana ezokwazi ukuthi ethathe responsibility for le action yakhe oyenzile so mangabe unenkinga wena mbukeli lapho nawe emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele Jozi Bioscope .co.za ungalibali ukuthi usifollow ey'nkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku-TikTok sikhona ku-Facebook sikhona yonke indawo Jozi Bioscope ungalibali ke mbukeli wami ngikuthandayo ukuthi ucofe usubscribe ushare nama-videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakubanye abantu abadinga usizo la ku-Jozi Bioscope ngiyanithanda nonke lapho emakhaya and I'll see you guys on the next episode. Toto!